njengabasebenzi base-First Cut ukuthi samukeleke phakathi kwe-First Cut nathi sibe ne-trade union ezosimela ngaphakathi kwe-company. Sijabule kakhulu sabasebenzi. Ngiyafisa nabanye abasebenzi nama-branches ethu iDurban ne-Cape Town nabo iMpumalanga angathi bangaba nathi kulo dabi lomzabalazo olusha lo hambe esizolahamba sihambe sonke. Nabanye abasebenzi nje kule industry esikuyo ka-metal nakule ndawo esikuyo yase-Penrose basebenze alinto ya continue umzabalazo awumanga namhlanje. Siyabonga kakhulu. Sibonga ne-office lethu elisha elise-Braamfontein. Asilambeni sibaningi basebenzi. Siyabonga. Good. Mina ngathi nje ngibonga kakhulu. Sengikhulile mina bakwethu. Ikakhulukazi abantu abasha abala kule company. Thina sesingaphuma noma yini kuyajabuliswa ukuthi yibo laba abebelokhu besitshela ukuthi hayi cha baba ngathi sigibele ihashe elirong. Le hashe selidajukele izihlalo zakhona ngathi ilokhunani inyathelo zakhona asisayisekahle safuna ukuthi ivuselelwe. Sizamileke basebenzi ukuya phambili ukuthi kuyobonisa ngani ukuthi akulalwa la emzabalazweni kuliwa njalo uyadla wenzani kusempini la. Ngibonge kakhulu. Siyabonga. Hayi siyabonga kakhulu ke